Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sikhala ngokuqolwa umlingisi woZalo Isangoma ongasafuni ke ukufeza isithembiso ababevumelene ngaso. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elanibolo khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Mongasubscribe ngiyacela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell. Khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha kanye nehamba phambili. Isangoma somlungu Sikhala ngokuxhashazwa ngumlingisi woZalo sithi ke wabaleka nemali bengawuqedanga umsebenzi ababevumelene ngawo wokuqeqesha ke intsha ngonyaka ka2016. uChristina Gogo noMadlozi Galopoulos waseMelika kodwa ke osezinze kuleli ngenxa yobizo lakhe uthi ke usefikelwa ukudangala kanye nokuphoxeka uma ecabanga indlela asetshenziswa ngayo. Umlingisi ke woZalo uThabo Mnguni olingisa ke indawo kaMfundisi uMbatha kulomdlalo eminyakeni ke eyedlula uthe ke akakaze yacaciseleke namanje ukuthi kungani lo mlingisi ke wanquma ukudla phansi ekubeni ke ungaphelanga umsebenzi lo ababewenza wefoundation ababehlose ngayo ke ukuthuthukisa intsha. Okubhlungu kakhulu ukuthi ke abazali bezingane esasisiqeqesha bagcina ke sebengibona njengomuntu onamanga. Nobudlelwane bami nezinduna badungeka ngaba ke umuntu ongasathembekile endaweni. Ngingasho nje ngithi ke uThabo umuntu owahudulela isithunzi sami phansi. Kuchaza ke sona Isangoma siqhube sathi ke inhloso yaso enkulu ukuthi ke kuthuthuke amakhono entsha kodwa ke kwagcina sekulimala sona njengoba ke sasikhipha imali yaso yoprofit ephaketheni sinikele ke noma senze imisebenzi ababeyenza kule project njengoba ke sasinethemba ukuthi ke uThabo uzoyibuyisa imali. Ethintwa ke uThabo ke uthe yena wazi ukuthi ke wahlukana nogogo noMadlozi akaze ke ukuthi ke khona okusabahlanganisa ngoba ke uthi ke wazi ukuthi ke umsebenzi bawuqeda. Bafethu ke mina sengiyaphela khona la njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi uvo lakho ukuthi ke wena ke ucabanga ukuthi ke lesenzo esenziwe umlingisi woZalo ngabe ke isenzo esihle noma uthi cha akokuhle neze neze.